zakhe yena ungathi umuntu omdala. Yeah. Okay. No, ngicabanga ukuthi Nkosi asikhombise u-boyfriend lo ngoba kade lokho sibhizi sithi sizokuza singatholi i-chance gogo. Uyabona? Yeah. Yeah, Nkosi amfonele lo angazenzi indlela. So gogo umsana lo uyakuthuka la ekhaya uza la uyakuthuka. So ukuthuka kwakhe athi mina anginalihlo. Aw. And ihlo lami lalimala athi usiyela. Oh. Uthi awunalihlo. Ngapha ngakwakho uza la ekhaya bamkhena batshela ekhaya umsana lo. Ekhaya umsana lo unina weza yazi weza wambetha ngempama wamkhupha ngapha. Umsana lo. Yeah, wabutha incwadi zaka lo mntwana. Wasibheka wathi ugcineni nesikoleni. Hayi bakhuluma bona ngesikole. Umfana lo wekhabo omkhulu, umfana omkhulu wekhabo. Wamthatha kayi 2 times la. Aloku amshaya ngempama ukuthi akaphume la. Lesi-2 wamkhiphela umehlo, wakhiphela ulo. Ubhuti wakhe umehlo. Hayi bo. Cha ukuthi umntwana omncane kangangani. Wena umncane kangaka ubani uzenzako? Ifona boy. Ifoni unini ithethe ngoba bayinikele umfana. Umsana lona ufuna ukuthola njani? Selaza nje ukuphela nje vele benganafoni umfana. Wena ungasenzi isidlele. Wena ufuna ukubethwa wena. Usibhelela. Wena. Cabanga ngathi sizokuzwa ngayo. Nawuthi awuna amanamba akho umfonela kanjani ngoba umsana lo. Asikhambe usikhombisa kwamsana lo wena. Awukwazi umralo lo ufuna ukubethwa lo. Awukwazi. Wena unamalanga engaki unga. Hey. Unamalanga engaki unga unawuthi awukwazi ekhaya umsana lo wena. Hey wena maye wawushela ukuthi awukwazi. Wena siphelela wena. You don't know ukuthi sodila kanjani ngawo musi. Cha ngathi sizokudlala ngawo. Sokukhombisa. Gogo. Izani umuntu la. Ngokuvulele wona. Shala manga uthi sengibani igama lakhe. Nangu umsana wakho lo. Sitshela ke. Sitshela. Vula bafo vula. Kuyumsana wakho lo. Kunjani? Yamazi lo. Yini na? Vanhu uhlala nomsana ekhaya. Uphi umsana lo? Kwamkhulu kuphi? Emapi. Ngasiphi direction? Mina. Why ungasitshela manje ukuthi usebepeni? Mtshana. Qala. Yakwazi kwaJoyce. KwaJoyce ngakuphi? Emapina kwa inkandla. Inkandla ngiyayibona. Yeah, endlini emhlophe. Wena asitelela wena. Wena asitelela wena. Nje sewukhakhazela usitshela amanga. Yasemqaleni kwaJoyce. Wena uyasitelela wena. Amadoda. Akhe kumralo akasuke akhe nopeni kancane. Sitshela amanga wena. Cha ngathi sisemadlwandlwaneni ne. Ukuthi usitshele ukuthi impilo ufuna ukuyiphi ukhetha impilo yokuphila njengehlanya ngisho. Wena ungumama wena. Grade 8. Lokhu bhizi ufaka umsana ngekhini lapho ugogo solo kuyalila. Niyamthuka ugogo nini. Gogo uyakhuza yamthuka grade 8 usitshela amanga uthi na 17. Why una 17 ufuna grade 8? Ngisiphi isikole ufuna ukuthi sokucala nesikolweni leso ufunda kiso? Uthi una 17 and begodwa ufunda grade 8 wena. Sukudila ngawe. Bakhuze kangaki lokho ubuya uthuka ugogo. Uneminyaka engaki? Ngiwenza 18. 18. Owenza uyafunda isikole? Wangafundi? Wangiqoya ngisho besiyo esikoleni. Boyile. So mawulwako sofuna ukuhlukumeza ifuture yomunye umntwana. Mfazi wakho lo. Why lokho bhizi ubuya ulala lapha kwagogo bakukhuza ugogo ngeke bakukhuza uthuka ugogo ukuthi wena uzobuya la. Yazi ukuthi sitshele bomakhelwane abayingani ngawo. Bayingani abantu bakhuzile ukuberekisa ikani. Asitsho bakhuza qala. Baxotshe esikolweni ngoba uyaganga. Manje songenela umuzi abantu ucatsha umntwana lo mcatshile wathi umenza umfazi. Yemfana.
Ucabanga ngathi ugogo yitho yokudlala? Cha. Ukhuzwe kangaki? Khungitshele iqiniso manje. Kungixoxele. Ngitsho nina lo mfazi akho ngiyabona nginibeke nethuso komsa ukuthi senijaha ukuchata so sibona ngathi sinibetha ngesikhathi. Mangabe niyachata vele umfake iring sometimes sicalile thina. Angitsho mfazi akho ufuna ukumchata mhlawumbe siyakudisturb wena. Hawu. Akusemfazi akho. Uyini nawe? Girlfriend. Girlfriend yakho bona phi girlfriend efunda grade 8. Ngoba wena umotsha future yakho ufuna ukumosha future yomunye umntwana. Uyala. Nakho umoshile future. Uyambona nangu akasacabanga nokwesikolweni. Uloveka ingaka esikolweni lokubhiza uya phansi naphezulu naye. Dala usukile emkhonweni. Ugcineni ukuya lapha ekhaya. Ugogo phela akusikade uvuka lapha kwagogo every day. Uvuka lapha kwagogo every day. Angikubuzi ngiyakutshela ngisho. Wena usukinye ihlokwane wena. Asitsho kwakugida sibhekane lapha kwagogo. Umuzi wenu nina wena usowakhile umuzi lapha kwagogo. So ngifuna ukuthi singabakoleka kancane. Asikhambe. Asikhambe. Ubiza nogogo ukuthi akanalile. Gogo umsana lo nguyena othi ilihlo lenza njani njani. Ya thungabizela namapholisa. Usikier. Oh nguye lo wakutshela njani? Ya sondela gogo wayengathi soya kude gogo. Hawa. Sifuna la mayisibona ngathi soyale kude. Hawa. Gogo iza phela sifuna wena. Okay. Ijame ehlani kwabo. Bakhutlangu kwabo mtshele emehlweni awujama mhlangu kwabo ngisho wena ukhambe nabo uzomtshela nango. Sifuna umtshele. Mtshele gogo jika umcale. Abucale lelihlo lakho lelo athi awunalihlo. Ngisho ukutshela njalo. Ukutshele straight. Utsho njalo uthi ubizela namapholisa usikier. Nangu gogo. Gogo. Nangu gogo. Ngicela ukubuza gogo ne. Ya. Lento gogo engithizini. Unelihlo awunadlilo. Azange yisho leyo. Angeze wavuma msini. Ngikhona gogo azange yisho leyo. Ngikhona iqiniso. Okay zange uyisho leyo ufuna la emzini omncane kangaka. Wawulala la. Uvuke emini. Umzakho lo. Hawa. Ungangamntalo nemizi nanitu. Cha. Cha. Ungancane kangasi nilala mkhona ukulala ngapha. Ntelela ugogo mzi. Ntelela ugogo nazibona mara. Wena umncane kangaka ufuna uba nomntwana. Ufuna umntwana. Umntwana wapheka umthwalo kagogo. Ugogo nikhuzako lo. Gogo. Bafuna ukuzwa laba abantu. Next ungakhuluma nje ayikho into abayizwako. Benza yabi into abayenzayo. Umkhuze kangaka gogo umcoca. Kanengi. Ande nomcoca kwenzani? Hawa uyajikajika abuye noma ngacotshwa amapholisa uyajikajika abuye la eJardley. Serious. Bavale bangene lapha endlini benza umsebenzi wabo. Gogo. Letham kuzokuza amaphoyisa la. Ngakhamba ngithi. Wabuye. Hayi. Azange abuye. Wabuya Themkosi unenkani. Ufona ini? Wabuya lapha endlini. Wafonela ubani? Ngafonela yena. Uthini? Ukutindenzeni. Ngoba uyabuya wena after police uguge nomntwana lapha Mfowena akakucoshi le. Mfowena akakucoshi le. Angani. Akakucoshi na mfowena le. Abacoshi. Bacoshi. Khona lapha. Bebahlangana khona lapha. Wabacoshi. Makhulu. Gogo. Umkhipela ngisho. Malume. Umfo zange.